ithengwa ndawo. And ama-parties wonke mangabe kufika lesi sikhathi lesi ayafuna they are more experienced people bazoba field ukuthi kube yibona bazolida i-campaign. So nje i-experience enfika nayo kwi-politics, because it's politics, igama elisha leli enikulona, but it's politics. I-experience enfika nayo, we have no doubt ukuthi izowenza umahluko omkhulu. And on behalf of the provincial leadership, I know usho upresident izolo esho kwenye level, kodwa nje on behalf of the provincial leadership simukela kakhulu. Besisho ukuthi sizowina, kodwa uma ungangibuza i-percentage manje isinyuke kakhulu kunaloko ebikhona. I know abanye ke bathi itheku hawu showcase, thina siyibona i-experience yenu izosithatha even beyond itheku. Ngoba njengamanje nje besivele si-right, kodwa sesi-right kakhulu sihlale ngithi nje angisho lawo mazwi ngama-corridor ukuthi nje officially you are welcome. Kodwa-ke aninayo into yokuthi kuzothiwa nisafunda umqondo, ayayikho. Nifike nje vele kuyagijinwa. We must all hit the ground running, ayikho indlela ngoba isikhathi sona esingasenaso, i-experience yena sikwazi ukuyizila sibaleke nanikhona. So bekuyilawo mazwi bengithi angiqale ngawo ukuthi maqala akukho kusha Siyabonga kakhulu Mbali community ukufundose sesiphinde sabonana ekhaya elisha. Sizibongela kakhulu ukuthi uzenze available kushedule yakhe siyabonga ukuthi sinamaqabaniso asiphelele siyibijana ezothatha membership ngokugcwele njengoba izolo kade samukela ngemfudumalo. Sibaningi sigcwele ibhasi siyabonga, and we are looking forward to sisebenze ndawonye, and asifisi asizophazamisa noma yini, kodwa uzoqinisekisa ukuthi i-vision kamsholosi iyafulfilleka, konke kuhambe kahle, abantu kwi-grassroots bathole isevisi. Ukusilethela kakhulu ukuthi besiboshwe izandla ngokuthi ushona la uthi awume kancane, ushona awume kancane. So ukusilethela nje ukuthi sizosebenzela abantu nje, nothing else. Yilokho nje through your guidance kanye nosihlalo ukamacingwane yalo province, sicabanga ukuthi sokuthola ukugayideka sambe sehamba azisile nobuhlakani obungakanani, kodwa size ngamandla ethu ukuthi masithume siyathumeka. So nami as i-deputy kamacingwane ngiyimisele ukuthi sibambisane kakhulu la ungaboni kahle khona, ungasabi ukuthi hayi kwamabifake phambelani when we move forward. Amasosha lawo engiwathembayo njengoba ngisho awaphelele, kodwa lawa engifike nawo namanye aseleleni abazofika azoyijoyinela nawo, hhayi uyimpela umthwalo wakho noBhali uzokwehla. Namasosha badunawo kwi-ground azobona nakuthi akulula kuyenzeka. Yilokho nje babeze nama-aspect ahlukahlukene. Ngicela